Salani senivela ningabe nisacasha. Ukuvela kwembono kuthina kokuveza abantu abangasifuni kuvela nina kuqala, ngakho thina asithuki. Salani senivela ningabe nisacasha. Nalokho enikukhulumayo ngathi akusimangazi mangabe besikhombisa ukuthi nina nabe nikhulumayo. Salani senivela ningabe nisacasha. Ukusifihla kwenu kuthina akusoze kuthina kwasenzela lutho ngoba sesiyanazi. Salani senivela ningabe nisacasha. Ukusifihla kwenu kuthina kukhombisa okukhulu ukuthi nina seniqala ukusingabaza angithi namaziko. Nike nasho nathi aphakeme beningakhulumi kuthina, benikhuluma boza kwenu. Salani senivela ningabe nisacasha. Kanti nathi akusasimangazi-ke mangabe besikhombisa nini ukuthi nina nabe nihambe nikhuluma. Salani senivela ningabe nisacasha. Ucasha kwenu nicashela thina kusikhombisa ngokusobala ukuthi nina nokusingabaza ngalokho enikukhulumayo. Hayi, salani senivela ningabe nisacasha. Thina sesiyanazi, thina sesiyazi ngani. Nina ngithi nithe niyazi ngathi sixoxeleni ikuphi lokho enikwaziyo. Kukona konke nisixoxelayo kukho nobuhle enikuxoxayo. Nisimbulela konke okubi, hayi ngeke kahleni. Salani senivela ningabe nisacasha. Ukucasha kwenu thina sike sasho sathi kusivezela thina ngokusobala ukuthi sengathi siphakeme kakhulu nanini nokusingabaza ngenikukhulumayo ngathi hayi ngeke velani ningabe nisacasha. Isikhathi asisekho manje. Salani senivela ningabe nisacasha.